final authority. Ukuthi mina ngazi ukuthi uzothi mawuphuma la uhlangane nobani athini. Futhi angazi mawufika ekhaya uzofonela ubani athini. Kodwa ngifuna ukuyeza isiqiniseko. Wena you have your God in your side, which can authority, not just authority, final authority. Is this final? Kodwa nina bafowethu kufanele nathi ngashithola ibandla nje. Umuntu wena nginikeza ibandla. Uzongisa. Is this a final? Umtshela umuntu ulungisaba ukuthi baba semlinde wena sebekhulumile kodwa nokungakasho umuntu. Sebeshilo kodwa wena baba ungakasho lutho. Therefore uNkulunkulu angikwazi ukuyamkela nokuyithatha ungakasho lutho wena. Kungcono ukhulume baba. Ngizothatha lokho kushoyo ngoba konke ophuma emlomeni wakho it is final. Hallelujah. It is final. He is carrying that power of finalizing, of final in your life. Ungamvumeli, ungayivumeli. Yazi abantu abahlelelwa benene, ungavumi. Akuyona final. Akuyona final. Akakathethi uThixo wakho. Nkosi akakathethi ngayo uThixo wakho. Mlinde athethe ngayo. Ungenzi isigqibo engakagqibi uThixo ngawe. Nkosi yangithethe nabangcwele. Ungenzi isigqibo uThixo engakagqibi ngawe. Thethele uyobuza kuye. Ubathixo uthini ke wena waphila masa. Baba sebethile wena wathula Thixo. Umbuze ngabantwana bakho, umbuze ngengxaki obhathula kuzo ongena kuzo. Umbuze uThixo ngoba yonke inomlomo, zonke ingxaki zinomlomo xa sifika kuwe. Zonke ingxaki ziba nephimbo xa sifika kuwe. But what about the voice of the Holy Spirit? What about the voice of the Holy Spirit? Awukhona yini ukumehlula uNkulunkulu? These are final authority. Akho umuntu ozofika la azokutshela, azositshela, angitshele. Kodwa there is no one sinikeziwe ekhaya ezulwini ukuthi our final authority descend from above. Not from people, not from friends, not from family. Bangaba nenda bayikatisayo ngempilo yakho. Bangaba nama-advice abakunikayo ngempilo yakho. But there is a your word is final. And Israel,
ithile ithuba leyo-finali leyo. Kunesikhalo sizwayo noma sebeyithethile, kodwa kumele sikhalo sizwayo engathi kusekhona omunye okuzayo mani. Final authority. Final authority. Ilento ungakufundisa ukuthi siwulalela abantu bafuthi because not every message is yours. Ungabeva ubeva, ungabavaleli indlela, ungabeva ubeva. Xa ungabamameli itsho njalo loo ntetho. Ungabamamezwa kodwa ungabavaleli indlela, bendithi zivule kodwa ungabezwa. Wait upon the Lord, and He shall renew your strength. Bazalwane bami, weyazi uDavide ukuba la mazwi noma umfundisi ngoba afika kukomente, amanye mayisekhulumile akudipresse. Uthi kuDavide, wait upon the Lord, and He shall renew your strength. La ngizwa khona ukuthi mama umfundisi sengiyidepressed ngoba sebekhuluma, wait upon the Lord. Uthini wena baba? Then He shall renew. The renewal of the strength. I want to speak about